uyaphinda uyayelela ingazange isasiphiwa umdali izinto zomhlaba ugombe isina samakhona. Esibona ukuthi siwohluleka kwakumkhulu umphosiswana bakwayintaba yomhlangano intaba yedlangakazi njengoba sikhumbule ngoba wayengeke asilahle. Indaba yethu ithina leso kodwa khona ukukhuleka ngaso sonke isikhathi. Uzicwenza angifundele Numero 34 verse 1 and 2. Who shall I
Jehova wakhuluma Nkosi Jehova wakhuluma uMose wathi yala abantwana bakwa-Israyeli yala abantwana bakaIsrayeli uthi kubo uthi kubo xa nifika ezweni laseKhenani xa nifika ezweni laseKhenani lokuba kuyizwe eliyakuba yifa lenu lokhu kuyizwe eliyakuba yifa lenu izwe laseKhenani izwe laseKhenani ngokwemikhawulo yalo ngokwemikhawulo yalo. Ngiyabona amasangoma yehlisa la ngoba sifuna ukuhlala ngoNazaretha isikuba umkhulu wakhuluma uNaziri wathi ala abantwana basebuhleli sikora ngokuletha ziyona asiba mnamo abantu bayashuba kuba wasala lapha ya mashuba kanjena wathi kanyisana kanti wayisuke ukwethu yakhe ishuba bayidala ngoze ukuhlala kusiyona sikole yona siyoba ngumsindo kuzwayo umuntu wayalapha wayothola amandla ngoba mkhulu thina siya ngoba siyotshela iy'nosiso amandla sesizalwe nawo umuntu kahlupane ngoba ungafike ngitayethulo ngamathophishane shemba msibizi isikhathi sakhe somqandela bese ngasungula amathophishane ezibuyekiboseni uyabona lento ilula leyo uyabona amasamba ngizihlalo senilula awuyithi ukulima kakhulu ukuthi ngimsana niyilula uphuma wena wena uthi ukukhokha kunjani ufithi wena wawufuna ngithathe abantwana bankulunkulu bayise ey'thini ziwacoshisa izinto sasinayo impela empini sasiyocela uNkulunkulu ukuthi asisize asithambisele inhliziyo asenze izinto ekulo yena yami ngimthatha ngiyaNazaretha namanje impi yabona masifike empini sosefuna ukucabanga saphela nokhona ifike
isombululo into eyayizolile. Into leyisombululo isombululo yini njengoba ningahamba ngenisombululo salena. Aiklali nemalundi mayisihleli iyabonakala ihleli makhuluma bakuthandayo abasemhlabeni kodwa basezulwayo yazeleko lindaba ukubhondola asipha yona ikinani ayiphilingani ingazo zonke izinto zoba sesikhula ngemikhokwani zalapha siya nazo phesheya ukhona umthombo waJakobe ukuthi asazi ukuthi singabonga ngani ubaba mkhulilana khuluma ngezi ngoba ukuthi ngona nkosazana ngokusakela nje indawo ukuthi sikhonze bona ngokukhululeka sazi akho umuntu ozokhulisa isibani lapho umuntu ozoba ngathi yaphinda isola nayo ngokukhonza uJehova. Amen. Indaba sibona ngale thina sifanele ukubabonga ngokunikela ngenhliziyo sikhona ngeqiniso nalapha nasekhona amaphithiphithi esithi siyale abe iyani yabona ngakuthi akabuye isikhathi sekhona ayikho inqaba ngaphandle kwakhe. Ngaze noma ngibona into ekudikile emhlabeni yabona yina zathi asephini uyabona liyathokozela noma kuthiwa singizo liyathokozela kukhona abantu abamabandla kwezinda oze uzwe ngayo sekungekho ngokusibanibani esakhothuni soba umkhothuko ngoba la khona isipho okugeza abantu abangcwele. Kwezindawo ingakho nje ngizolozela ngoba phela uNkulunkulu useduze naye. Kwabe washintsha ngoba phela uNkulunkulu inyanga yezulu yasho ukuba ngokumkhululayo base kuyishintsha niyazi ushintsha phi uthutha lo sitimele khona nginamanga zalelo nilekelela ayingayonela manazari kuphela ngosimele salele ngalekelela owethu mina ukubele sitimele nami nalalisa noma ethunywa abantu abadala sebalalothi lokho bathi akahamba yobalekela ephakameni hayi ebuhleni lapho nakhona kunyazi.
abanikazi babili banda bathi ene ushado usuwala azokufika ezulwini kodwa ngeke kusuke ushado kwenye indawo azohlala kule ndawo uyohlala la afana ahlale khona mina ngizamela nje ngoba ngiyibona iyibusiso neyithelo yabona uhulumeni bayifuna abantu abanganganani ngabo khipha amabhasi bakhipha amafutha asele lento-ke yababa mkhulu ndala mina ngibangifisele kodwa ngisuke ngokuhlala ley'bhizinisini nathele ukuthi nasefika bese ngibonga abantwana bakaNkulunkulu ungiphatha wena kulo mhlangano ukuthi entabeni yomhlangano angazi ngithethe ngisicala lodwa amen ngoba nana bashumayela kade besigadela umhlangano la nabashumayela bathwala izitho ngibona namakhosi nabafundisi abahamba phansi ayincane le ndawo ayi ufuna ukufaka amathaya amasha aphatha amathaya kodwa sambile bantwana bakho zibuhlungu inyawo kodwa phela ubuhlungu balo abuqali lolu hambo oludala nabahamba abafundisa ngezinto yokuhamba kuyafana nabahambi umthetho wakhona kuthiwa indlela iyahlaba inamehlo nozulu wamabhalishi iyemumunyemunye namathi namehlo kodwa hayi zihambile bantwana bangu zasafika into waseRoma sesifuka laphaya engolweni uNkulunkulu uyakwazi ukwenza izivivinyo yabona singolweni hayi leshakahle imoya yomuhle uzayisangana intele nje washintsha umoya emasekeza ahlale emakhanda akhe azibisabe kwaphansi ngeke shitwa nazo kuyola zizophulwa khona angeke ngisho ukuthi asiphinde ngibasobeka cha nawe ngibona wesigubu la hayi esishaya isigubhu ngishaya isigubhu nabafana bamacilongo nabafana bamacilongo kufanele ngibaphe noma isihlabhana yazi bazibuhlungu nyawo kodwa manje babeshaya amacilongo lawo hayi noma usuthi ungene emotweni wasemotweni ubonda ngasapha ayikho into yashaka eManazarete nezemlayo uthi ngibonge eManazarete ngendlela enahambe ngayo ngihamba iqale practice kwenziwe izinto ezithize ukuze umuntu abefithi for lolu hambo kulokhu hayi yangisho ukuthi lisivumile ngoba zange kushintshe ngokubhala ukuthi ngaze ukuthi ngiyokho hayi kodwa kunzima
Masivumi madoda lokunzima. Kodwa ngoba sinqobile. Saza kwinzo sekutheni isinto masiphelele sasuke khona. Umuntu wakho abanjalo. Ayo ngokuthathapha amacala. Kodwa ke phela lento ophinda abanikazi bayo. Bayakwazi ukuba ngumphefumulo. Noma bekuya ngalapho lawo ukuthi ubona la ngababona izibonakala. Abayibambe ukuphefumulo yami ibuye isaphisi sesebizindile yabantu. Ngoba yakuna laba bezempilo laba basifaka amabhandisha. Naba mahambenza. Masipinde sihamba. Mawunoshuwela. Ungahambi osikazi bakho. Bese kule emotweni. Wama wathola isilonda lapho unonya. Le ndaba yethu ithenani. Ngisaqala uyakhona. Ngathola izitho eziningi. Nakhona la ebandleni. La ebandleni nizama ukunye bese nizokunye. Kuba wonke zithandayo mama. Bese bonke ngibungani. Bethi yaqala le. Uyayiqala. Angahle la khona olunyazi eqaleni. Ngoba phela unyazi yaqala. Yonke into yakhe yaqala. Amen. Ngikufiksela ngomzisi. Uwabale ekhaya. Iwabale mina. Yini mina mina. Mama ngibeka nibeka. Kodwa ukhaya. Namhlanje umhlaba uyayazi thina. Awekho ngayazi thina. Amen. Liyathamela igama lakhe. Kodwa sesifika ngithi, sayifika igama sayibiza ngithando yithi. Ubani ongakhona bayini igama lentaba? Yini igama lentaba? Angizwa. Usabantu bakhona basalazi igama lokusebenzelana. When you see Jeremiah 17 verse 18. Itu wani wala la la la
swazeta Jeremiah 17 verse 18. Mababe namahloni abangizekelayo. Mababe namahloni abangizekelayo. Kepha mina mangingabi nawo. Kepha mina mangingabi nawo. Baphela amandla bona. Baphela amandla bona. Mina ngingapheli wona. Mina ngingapheli wona wodwa. Behlisele usuku lobubi. Behlisele usuku lobubi. Ubaphule ngobaphula. Ubaphule ngokubaphula. Okuphiliweyo. Mababe namahloni abangizekelayo. Kepha mina mangingabi nawo. Baphele amandla bona. Mina ngingapheli qhubeka njalo. Usuku lobubi. Ukubaphula ngokubaphula okuphiliweyo. Siyabonga balokho sikusiza. Amen.
siyabonga ukudombela ngoba wasitholela ikhaya lokuphumula abahlukumezi isiqaleni isithupha entabeni leya uyimina njalo angiyimina le ndaba esatshena umuntu manje angithenga ibhusha lasha khiphe imoto wami kukulima lapha kusakulima manje isiyababa kunyeke sokusele abantwana bababhombela ngoba sesinayo ukuthi indaba into eyodwa ngifasele siyisho umuntu esingayingcolisa leya ndaba leya ingcwele izinkwana zengcwele ineyinto eziningi mhla sifika lapha thina siqala ukufika ebambisanani ngomhlangano wokuqala uya eKenani base beyikhomba-ke le ndaba le lapha phesheya kokuza ngaselena-ke ukuthi ngathumela befundisa ukuthi abahambe bayobheka bayihlole nje ukuthi ime kanjani uma behamba bayihlole befundisa bafike bathatha kunethembele engaziwa ithembele lalowo bani amatsha isikobhele la ngibuya khona ile la kwakube khona ipulpiti kanti ngiqale ngibuya khona itafula khona kwakuvele kunetv ingalazi lapho bani nabo bakhona balandela lapho bani base ngibaphendula ukuthi hayi mangazi ukuthi lapho bani phela siyobhombela lapho yobhombela esubekela mina nawe ukuthi kuhamba isikhathi yabisa sifika isikhathi sokuhlupheka singasazi somkhozaphi kweyikhathi zenhlupheko kwaze sakhela le ndaba ukuthi sikwazi ukuthi simkhumbule sikhulile washanda bonke labantu abakhona la lawa bakujoshela kodwa ngiyabazi bangisaba unyazi loyini bangasho ngomlomo kodwa ngiyabazi bonitshela ngelinye ilanga yabona nje uze wasa uhambe imoto eziziyonyazini ezinye kade dilile 30 minutes phela awuthi nizitebula namanje futhi ngeke ngiyeke ukusho ukuthi ngisebancane zayo nemani ithanda zona uthatha inkundla zini ayengikholwa iqiniso vele kube khona lindawo ngekuyona wathi khona bezayo wangakhona iqiniso ukuthi bayithatha inkundla zini baniphathe Jadi kenal dia enggak sih? Kau ada yang ini, kau berkira nak ini nami. Saya ikut juga mengsalah. Kau dah mengsalah apa kau sih soalnya? Pas baca bola tu nak cari. Umpehunuwa tulelile izwami iteka ngoba sengitholi indaba nje la ngizokholwa khona namanazareta ngokukhululeka ngoba wakuhlusheka wentabeni kumhlangano okufanele sikwenze ukungayingcolisi leya ndaba
Manyalo yomthetho laphaya inyalo abaphethe abefundisi abashumayeli abavangeli abakhokheli nabaphathi bamakhosazana anokwenza abaniyala ngakho omunye untombazane ngomnye unyaka lapho waya lapho khona khona unyawo lwabo before walinganisa unyawo lakhe mayeselilinganisile unyawo lakhe lavele laba namansense semthatha okuchaza wayilinga into engalingwa wathatha walisha kumina ngasale sekumzamela nje uvaselina namamazi waphelele lapho lolo nyawo lulinganiswa yomubali lilinganiswa usesikalweni esethela leya ntaba ubaba mkhulu wayazi bese isikhathi yohamba besibangwa leya ntaba ingabanga bebangwa ngeqiniso belwa lo muntu osekuhleni yabona asebezodlala ngayo manje sebelwa kodwa ngifundela umfundisi amahubo One-oh-five. Verse 11.
unesifiso sokuthi afike la amathize wagcina engafikanga kodwa inhliziyo yakhe yila futhi konke ubusise uzophuma la naye athole ethi zakunika izwe laseKenani libe isabelo sefa lakho isabelo sefa lami engasinikwa ubaba uthi ngoba bakhosazana akayangu baba yona faya ngesikhathi yonkani eyodajulwa ethengiswa yona kodwa uye khona esihambisa umhlangano imina sekolah apa sih? Enggak kota pasti. Wah, kota ya saya dulu pas saya itu. Oh, yang kita perlu pas. Nah, jadi kalau kita lakukan, kalau masuk komisi pakai itu perlu saya buat dia bebas. Kita itu uti jadi. Gimana bang kalau ada rezeki? Ini fundisho la noto wotela la kunotisha la ini imagine la na Amerika ukazipombe la wametulia kuna makosa ya tuwe na tuwa ya kwa demokrasi please de Mungu wao kuna ebakumbuzisaya abantu dayi sekuyiyo leyo ndaba futhi mina kaNazaretha ngoba manje ngiyengibona abantu engibulela phansi vele kungcola kuhlala entweni ephezulu kuhlala le ebayo bese le beyathuma-ko ukungcwele lo wamkhumile nje yabona mina bangisaba bonke abantu emhlabeni ube umuntu wasemhlabeni alodiko abekho umuntu wangisaba
umuza bani. Eba umuza ngani baba. Amen. Nawana kuona zaleta la shughuli. Pesa sana mlimo wa baba. Utumkuta basi ndio wao watu kutoka. Wale au tisemu kusuka mama. Ya bwana ni sasa. Ndio ndio wakuza leo yuko kwa sababu. Tuko kwa sehemu ya baba. Esi yangu hapo nitapenda moja iko ndio. Haikulia unyazi. Na mpira ndio. Echango ibobonga abantu emhlabeni bese uthi njalo siyayizona umoya wasuka sekinani abalala bani abangakholwa balala nina manazaretha mina ni ukhanya kwethu umhlaba mawubona nina ngiwasho sekinani abantu bajabule ukunibona bese bekhala bethi babusisekile ngoba banibonile amen nisibusise amen hai phela la extend what is it ngoba phela yonke yakhona yini amen kodwa ke bonke lokuhle osibonayo obe ningabugcwalisi anokushiya kumusha nje nomuntu esekhathele akushiye nabanye beyofi yabona yena migaba noma sengabhudu mazafisa kubhudu kodwa yena usale emhlabeni ngoba nabo uthi basikiwe makete lokana kumana apa kaje buka ya ukule tena kona mayo malungise angiphethe kahle la makete amen yawazi phela uNkulunkulu angiyeke nabo labantu isikhathi eside ngabe ngiyathethe uNkulunkulu ucela ukuthi lamakhethe ngihamba lawo ngifundise ake ungiyeke nabo ngihamba la isikhathi eside ngoba usizo mina amen Bueno, yo un poco siempre un lugar ahí simple eso Baba umbone sekia sipile ukatale kia la pamoja.
Wena into maye ngabe umuntu elithanda isegazini ayukhathala kuphi khona. Sengiya ngasemaphethini ibadala kakhulu. Abaningi bayifuna lento yini. Umina bangafuni bathi bafuna nini. Yabona mawuthi ufuna labantu laba. Uthi angifuni mina yosukunyethela imisilingi. Ayina ngizobakhona mhlawumbe ngokujabuleka. Ubede ngesikhathi sibusiso unyazo phethe ibusiso utawufuna waphi. Nina nani wamina watu wangopha kwini. Ame pha kwini. Isekhona. Amen. Ukwela uJesu wayengekazalwe umbazi womdala. Lo Jesu ya na umuntu wangamatafula amablango uthi ya. Wemana umngcwele uvuka la abantu abangabhekile khona. Labe bheka khona sokhona ukuhlakanipha. Kulisana ukuhlala pake phela salulima. Kodwa ungena phi. Kumhlanje nelibandla leli. Towasho umuntu. Sakuthabe baba. Umhlangano othize. Wathi wathini mawuthiwa uthatha yena lo. Uyela nokududuza. Wathi lo ayikho lento ngabekuthatha amasalana ngami. Wathatha ngempela amasalana. Waba yedwa. Masala abantu basathile bangena. Usakuya phi kusawulo bese manje university bile. Kiambo siapa belum tahu mana tu hambe waktu sama umur apa yang baca lagi baca di mana pun dari satu bahasa kita kamu ada berlain aku dah saya tinggi so aku sengaja masih nggak boleh deh om bisa ya bagaimana masih dah sendiri. Yakala lama Nazareta. Libambe ingiza.
ayikho inqaba ngaphandle kwakhe. Nkosi kusisizwe. Yes,